mina ngicamba mangala ikhona idrape lene echunywakho le ekwenza ube muhle ngayibona ngimambovu mina thu yama vitamin lumahu nje masumbukisisa kahle umahu akamuhle muhle umahu uhlula ngisho mama kaPopo hayi mhle kabi mama uyingane unale ntombazi nokuthi umahu futhi umanqala uzoyikhama ayitshini kayazi umanqala phela na unyaka usiyaqala u2025 usezophinde kuphuma enye ingoma izophinda icule inanhlanhlanje lengane yokucula ingoma ibithatha unyaka ngakho futhi sawuthatha umanqala unyaka usedelelile vele uvotelo ba uvotelo bani umanqala uma kuthiwa ngempela ucula enye ingoma futhi ezoba nomahu umahu ufaka amadrip tshele bese amcebezelisa abasengathi uma eseyishathwa ikhamera ukuyacwebezela uma usugxila nje ubusubuka umahu ayinhle yangani ayinhle ngakho into wona ngahle yomfana ngobuhle ngoba ehlulwe imfezi nje enhle phela imfezi enhle imfezi inhle ngisho iflathele ungathi umuntu ke lowo asosuka sambe nje umahu manje nje ngazongiphaphela lengane le ngangiqineli nje mina sizenza ngcono ngami ngcono nami ngwama 80s nje kodwa nje angiguganga kugile liyanga ngizothiwe yi2K liyanga niyothi ifike lapha kuma 80s sengama 2K iyobe isithini manje uguga kwayi ukusitshwa umki njengombili usushiso uyilanga ensimini